awacabanga nje izinto engikhumbula ngawo A1 okay khamba kahle Angiyaphila njani khona bese uba negama lakho lo lapha kwakho angizozwa inkabi sekuyiqhube okay lo lapha kwakho uwelela wabiyela kwesakabiyela obuka esigodini sakwaqontaba negama lengoma ngosala bemhleba sala bemhleba yebo ngicela ungichazele why kuthiwa sala bemhleba leli gama lisisala bemhleba linomlando futhi leli gama laqhamuka kushuthi endaweni kunosisi kunosisi engangishelwa yisoka lakhe ekusheleni kwami isoka lakhe lo sisi lo wase shuthi etshela abanye odade wabo vele bayisibongo sithe ukuthi xaxa endaweni okay etshela kwakhe odade wabo ngase ngithi yabo uma ngihamba noma ngidlula besale bekhuluma kube buswesweswe nje ngingaqondi yabo ngase ngithi ke mina hayi intombi edlula phakathi kwabafazi namadoda kusale kube busweswe sodwa ngeke kuze kujike umnjalo bayo usala bemhlebe usala bemkhulisa so salazi yeah uthe wababiyela kanjalo yebo ngawabiyela futhi uyamazi ubaba uShatlas baba uShatlas biyela yebo ngiyamazi igalelo umkhulu kwena yebo owakini hayi umndeni hayi igcini ngeke ngizwe kuthiwa unomlando thizeni yabo umlando mkhulu la kuShamene so ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngikhulume nawe uzongiphelezela ngithi ngiyekuye hayi ngikuthatha ngikubeke futhi ngokuvamisa ukuba khona impela uma kuyingoma lezi ngabo December 2025 emakhana leya ngi1 bese kubike kaGudi nethemba ukuthi sekukhona umuntu ozosithatha sifake endlini kuyena sabe siyokhuluma okay noma ngabe ukuphi nje endaweni lezanga yithi mabhenzi umkhandlini uqomtaba imoto yonke leyo nje ukhanana umancenye konke lapho nje ngihamba ngifike nathi sike sifike inkosi yami kulezo indawo lezo sihluphekele transport size sigibele late so wenzani for living ngaphandle kokugida ingoma ngaphandle kokugida ingoma okwamanje ngisabambe lapha kwindoni music production ngise-ofisini la khona ngoba isivule i-office okay so yonke into abafuna ukuqasha i-artist engaphansi kwendoni music production ucingo ngena kumina izinto ezihlelayo nje eziningi okay izinto esuke zidingeka uma kuthiwa mhlambe khona umcimbi abazowenza noma khona umcimbi abazoba nawo ubhekele la wonke lo nto ngibeni be-assistant kandoni mana-ke dadewethu ngike ngezwa bethi uyinduna yomela isizwe irole yokuba induna njengoba kukhona omela isizwe indona ungangithatha nje ungibeke nje ungi-understandise because ngilost ngempela okay ekubeni kwami induna ngakhethwa zinkabi igoso lethu lithe lisibizile lenze meeting la sicela kukhethwe induna njengoba iqembu selikhulu iqembu selidumile seyazi umhlaba wonke iqembu selisebenze kanzima selikhulile wase sicela kukhethwe induna ukuthi ngoba yena uhleze ebhizi ubambe ngapha nasemculweni lezinto zasekhaya nokwala engomeni so kuningi kakhulu ucela kube nabantu abazomlekelela kwenzela ukuthi uma kuuthi inkabi yamemeza uyabona ukuthi ulethe ukuphendula ikwazi ukuthi ixhumane nenduna njengoba isishilo sinama branch awu4 sine branch eGoli sine branch eHammersdale sine branch eThekwini sibe ne branch ePangeni zonke lezi ndawo zinezinduna zakhona so inkabi yala eThekwini mawuthi ifuna ukumemeza iyabona ukuthi ayikwazi ukufinyelela boss iyathumela kwinduna induna ekwazi ukuthi ifinyelele boss because ulula mase kuyinduna induna sifike siyusho umyalezo boss ukuthi boss kunenkabi ethile kanje inenkinga kanje noma inesicelo kanje bese kusheshe kufika boss because akwazi ukusiphendula sonke ngesikhathi esisodwa it makes sense so manje ngicela ungitshele nje into eyiwanda
uma ngathiwa khona inkabi egolozayo noma engafuni ukulalela imithetho le ekade nisho, isinqumo enisithathayo nina njengeqembu, angithi nawe usekomidini ey'nduneni, isiphi nje esiyi-one nje othi nje unqamula juqu isinqumo esithathelwe inkabi engezwa engafuni ukulalela umthetho weqembu? Inkabi engalalela umthetho weqembu layikhaya sinokuthi sinesigwebo. Okay. Isigwebo sayo ukuba u-30 days engatholi umdlalo, kodwa iyaqhubeka ijime ngoba isuke ingaxoshiwe. Okay. Uma sibona ukuthi ekubuyeni kwayo ayibi futhi discipline ngale ndlela esifisa ngayo, siyaphinda futhi siyigwebe. Sesiyigweba-ke manje u-60 days. Ekugwebeni kweso 60 days, uma ibuya futhi sibona ukuthi hayi iyahluleka, ayikwazi ukwenza lokho, sesihlala phansi sizinduna nogoso kunenkabi ethile kanje esebhrentshini kanje kwenze ku-1 no-2 no-3, sayathola isigwebo okokuqala, athola isigwebo kwesibili. So siyabona ukuthi hayi akushintshi, engathi kulukhuni kuyintsha. Sicela ukuzwa ukuthi ugoso cabanga ukuthi kwenzeke kanjani, bese kuba ugoso okhipha isinqumo ukuthi uwazi ukuthi ayededela ikhulule mhlawumbe ibheka amanye amaqembu la izokwazi ukuthi iphathe khona. Ngale ndlela usuke ufuna iphathe ngama ukuthi akhona avumayo ukuthi inkabi iyenzele mathanda. Ngake ngabona kuma-comments athi omunye amagoso adlala i-role enkulu ekuthenini aqoqe intsha isikhathi esiningi. So kuyenzeka ukuthi inkabi ihlule othisha esikoleni, ihlule abazali, kodwa uma ifika eqenjini elinegoso ithole umndeni ozokhona ukuyiqondisa. So baningi abantu mhlawumbe abangakaze basho kodwa asebegwemekile ngokuthi bajoyine iqembu noma bagide ingoma. So ukudlulisela lozo iy'nkabi lezo amazwi amahle egosweni lakho ungathini? Because yabo manje angithi alikho. Yeah, so manje na mhlawumbe uzoyibona le video le. Sicela nje ukuthi ubonge igoso lakho ngendima eseliyidlalile. Ngidlulisa okukhulu nje ukubonga kwigoso lami, indoni, iqhikiza elingenalawo umalala nomina. Awu madoda. Ngithi nje isandla sedlula ikhanda ngoba la ngaphayi intsha eyontanga yethu ayisabambeki. Intsha ihamba ubusuku, iyaphuza, idla zonke lezi dakamizwa esingabatheni, yasiqoqa. Ekusiqoqeni kwakhe ngiphinde ngibonge ukuthi akabi umngani wethu. Okay. Ayikho inkabi eba umngani naye. Hlobo sidala uma ethe akube u-1 kuba u-1 zonke izothi, uma ethi akube u-2 kuba u-2 zonke izothi. Ayikho ezomphendula izothi hawu mina ngeke ngize ngikwazi ngoba yazi ukuthi uzoyeka ukuhleka naye. Akahleki naye. Uyasiqinisa isandla, siqinisa isitrobho, lokho kuyasisiza kakhulu ngoba asikwazi ukuthi simjwayele kabi. Siyathola indawo yokuthi kufanele simhloniphe, simthathe njengomuntu omdala, njengoma wethu nje osiphetheyo, usishayela umthetho. Okay. Siyazi lapha ku-YouTube kukhona ingoma engike ngayizwa, ngabe ngibone kubhalwe Omele Isizwe. Ngabe Omele Isizwe bayacula umaskandi futhi kwenzakalani lapha? Omele Isizwe ngonyaka odlule bavule mangaphosisa u-August. Ya, ngo-August bayidedele ngo-August i-EP enengoma ey'mbili. Okay. Okunama-leaders khona awu-5. Izithini lezo y'ngoma lezo? Iy'ngoma sinengoma esingifuna ukuyomisa iduku, isihloko sayo, kube nengoma ethi sathwala amazondo. Zikhona ku-YouTube? Zikhona ku-YouTube, ziyatholakala. Uma ungena nje ufuna useshe ukuthi Omele Isizwe uthi ngifuna ukuyomisa iduku, izobe seyivela zombili. Ungene lapho kuzovela isithombe sey'ntokazi lezi ey'lidayo eziwu-5. Bekuye sinogandaganda, sibe nososo, sibe nobhastedi, sibe noSalala Mhleba kanye noThembisi. Okay, so other socials, TikTok, Facebook, niyatholakala noma YouTube kuphela? Ikhona ku-TikTok i-akhawunti yoMele Isizwe, ungena nje useshe ukuthi Omele Isizwe, uzobe usubathola lapho bafake isithombe sabo, befake nje imvunulo yabo, bebahla amavidiyo uyawathola, bedlala umaskandi, bedlala ingoma ushameni uyathola. Yeah, ukuthi abantu abafollowe-ke, balike, basubscribe, benze yonke into khona. Siyacela kakhulu besiphushe naku-YouTube, naku-Spotify ikhona futhi ingoma. Ziyatholakala nje wonke ama-platforms lawa asemthethweni. Siyacela behambe besiphusha khona besidlale. Nathi sizingane nje ey'ncane ey'zama ey'fisa kusasa ukuyibona y'phumelele ngayo lento esiyenzayo. Mfethu kuhle kodwa, mfethu Omele Isizwe ngathi ningakhula kakhulu kunamanje nibe phezulu. Siyabonga kakhulu.